On Friday, nginenkonzo ewu-6 to 6 ezobe iseswazini endaweni yakaManzini, endaweni okuthiwa ise-Fairview next to Valley Lodge kaManzini kababa uNxumalo. Bese kuthi ngomgqibelo lo siya kuwo sinenkonzo enkulu, inkonzo kaJuly ezobe ikhona futhi eSwazini kaManzini, inkonzo kaJuly lapha kababa uNxumalo ngase-Valley Lodge. Sicela ukuthi wonke umuntu aphumelele. Bese kuthi ngesonto sinenkonzo enkulu, inkonzo yamanzi ekseni lesijayela ukuyenza, izobe iseswazini futhi 3 days full ngizobe ngiseswazini. Bese kuthi ngomsombuluko ngizobe ngiseZimbabwe lapho futhi nawo ngiyoyenza khona umsebenzi kababa uNkulunkulu. Ngicela ukuthi abantu bangibeke. It's Monday kusasa ngise eBizana sebenzela khona. NgoLwesibili ngikhona esigodlweni eMahlabathini, ngoLwesithathu ngikhona esigodlweni, ngoLwesine ngise Cape Town, ngoLwesihlanu ngise Goli. Bese kuthi ngoLwesihlanu ebusuku ngiseswazini. Fike ngithi nje kancane eGoli ebusuku ngiseswazini, gqibelo eSwazini, isonto eSwazini, umsombuluko eZimbabwe, uLwesibili eZimbabwe, uLwesithathu ngiyabuya, uLwesine eKapa Lodumo. On Sunday sinenkonzo enkulu esizobe sinayo nami engithema ngilele ngayiphupha ebusuku. Uthe uJehova kimi ebusuku, lenkonzo yokuthi nibe mhlophe ibalekile, kunezinto ezinqobayo nezinto ezivulayo. Uthe uNkulunkulu kimi ngoba niyongena emanzini eSwazini, kodwa sicela ukuthi ngapha nigcina umuga. Ngathi umuga wani ozogcina? Ubesethi lo muntu kimi wonke umuntu Sunday, not lo Sunday siya kuwo because sobe seswazini, but akusho ukuthi indlu yonkonzo iyavala, izobe ikhona inkonzo kulo wa Sunday. Wonke umuntu sicela ukuthi abuye efake umNazarethi omhlophe onganabala. Wonke umuntu abuye efake ini umNazarethi. Bese wonke umuntu sicela ukuthi izicathulo zakhe angayigqoki. Siyazi ke bakhona laba abaspecial, nginokusho naseZion ave singicatsulisa yona esithi masiyongena, ngisho kuthiwa uyongena ehall sezongena efaka amahili wakhe nesicathulo sakhe ikhike nibhoboza. UZion kanti yini? UZion kwakuthiwa asigqoka izicathulo sonke noma kuthiwa zinhle kanjani zishiye ngaphandle. Angimfuni umuntu ozofika egqoka umNazarethi wakhe ebese egqoka izicathulo lutho. Izicathulo uzobona ngamqala. Baye kwenzeka isimanga sinenkonzo eMahlabathini le enkulu, ungaqonga kwavele kwanetha kwaba nodaka. uNkulunkulu wathi ngifuna ukubona ukuthi yena uKhehlelezi uzolixova yena, malixova.